The book of Proverbs 18:21. Belokhu lihleli nje enhliziyweni yami leli verse and uMoya oNgcwele elokhu elibekile nje kimi. I think it is a reminder from the Holy Spirit. Hallelujah. Ake sithi amen emthandazweni. Ngiyacela si verse number 21 elifundeka kanje. Ukufa nokuphila kusemandleni olimu. Nabalithandayo bayokudla izithelo zalo. Ukufa nokuphila kusemandleni olimu, nabalithandayo bayokudla izithelo zalo. Father, thank you for this word. Speak to us ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele, in Jesus' mighty name. Amen. Ngifuna bazalwane sibuke lelizwi likaNkulunkulu libhalwe inkosi eyayicebe kakhulu, a wealthiest king. His name was Solomon. Uthi ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Ngifuna ke sime lapho kafishane. iBhayibheli lithi inkosi uSolomoni waba neprivilege ukuthola into kuNkulunkulu noma ukuthola ithuba lokuthi athi uNkulunkulu uSolomoni cela nanoma yini. And then lithi iBhayibheli uSolomoni wacela ukuhlakanipha. He asked for wisdom. And uma sebhala le verse, into engiyithandayo, akaqali ngokuphila but uqala ngokufa. Uthi ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Wisdom he is inkosi ithi he understands ukuthi sometimes emlonyeni womuntu uma engakafikelwa ukuhlakanipha, izinto ayikhulumayo ziba ukufa. And then after he is receiving or after he received the wisdom, bese kulandela ukuphila. So inkosi understands ukuthi uma umuntu engakakutholi ukuhlakanipha kukaNkuluNkulu, akhipha emlonyeni wakhe kusuke kungukufa. He understands. And then after the receiving of wisdom of God, then bese kuphuma ukuphila kodwa. Bese lithi lelizwi ke useliyalithatha manje uselifaka kumuntu after ulifaka ku before umuntu athola ukuhlakanipha and after umuntu athola ukuhlakanipha. Now uthi ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Hallelujah. In other words, inkosi isikhombisa ukuthi kunamandla angakanani olimini. Kunamandla okufa, kunamandla okuphila. In other words, ulimi liyabulala, ulimi liyaphilisa. Ya, inkosi isinikeza lowo mqondo ukuthi ulimi, how powerful the tongue is, ukuthi in the same tongue kungaphuma ukufa and in the same tongue kungaphuma ukuphila. Nikhona bazalwane? iBhayibheli ke malithi amandla wokufa nawokuphila kusemandleni olimi, bese lithi ke nalabo abalithandayo ulimi bazokudla lokho kukhishwa ulimi. It's either kukhipha ukufa, but uthanda lona, uzodla isithelo sakufa. Kodwa it's either kuphuma ukuphila, mawuthanda lona udla isithelo sokuphila. In other words, inkosi isinikeza umqondo wokuthi this is a decision to make. Yeah, it's not just into ezenzakalelayo, but kuba isinqumo somuntu asithathayo ukuthi isithelo afuna ukusidla olimini ngabe isithelo sokufa noma isithelo sokuphila. So ngamanye amagama, uSolomon isitshela ukuthi you must make a decision so that you can eat the fruit of your tongue. Ya, kukhona isinqumo okumele usithathe ukuze uzodla isithelo. Ngamanye amagama uthi noma it's guaranteed ukuthi isithelo sawuphuma. In other words, angeke kwenzeke kube khona isithelo esingaphumi. Ngamanye amagama, sikhona isithelo ekumele siphume. Ngabe kumele kuphume isithelo sokufa noma kumele kuphume isithelo sokuphila, kodwa kukhona isithelo okumele siphume. Alikho iphakathi nendawo, alikho iphakathi nendawo. Khona bazalwane, so inkosi isinikeza umqondo wokuthi this is a decision to make. Ngamanye amagama uthi inkosi, wena uyazi ukuthi yini ofuna ukuyipossessa noma yini ofuna ukuyidla. So you must make that decision. It's either you want to eat ukufa, uzwakala umuntu odla ofuna isithelo sokufa, uzwakala noma ekhuluma ukuthi isithelo afuna ukusipossessa esokufa, kodwa kube khona umunye ofuna ukupossessa isithelo sokuphila, nakhona zwakale olimini ukuthi ayilo ufuna ukupossessa isithelo sokuphila, ufuna ukupossessa isithelo sokuphila. Nikhona bazalwane? Ngiyazi sometimes kujwayelekile nje kube khona izinkulumo lezi sithi zijwayelekile. Akithi ngiyazazi lezo inkulumo lezi nje ezithi zijwayelekile. Ngamanye amagama, sakhula kukhulunywa kanje, and then nathi sajoyina ile nkulumo okwakukhulunywa kanje, kwabe ngazuthi into ejwayelekile, into evumelekile, into engenankinga ukuba singakhuluma kanje. Kanti inkosi understood ukuthi noma singathi kujwayelekile noma singakhuluma kanje, but ukukhuluma kwethu okujwayelekile kukhiqiza isithelo. It's either isithelo sokufa noma isithelo sokuphila, kodwa sithi inkulumo nje ejwayelekile, inkulumo nje ejwayelekile. In other words, everything that you utter with your mouth, it produce fruit. Yonke into oyikhipha ngomlomo wakho ikhipha isithelo. Nikhona bazalwane? Yeah, sometimes sike sixoxe nje, uzwe ukuthi no, like lejwayelekile nje, I am challenged by sickness, but ngenxa yokuthi sikhule vele sikukhulunywa ukuthi hayi, ngaze ngafa, ngaze ngafa ikhanda, ngaze ngafa izinto, ngaze ngafa, ngaze ngafa, ngaze ngafa ukukhathala, ngaze ngafa inkulumo esakhula vele kujwayelekile ukuthi kukhulunywa kanje, kodwa sasingakafikelwe understanding ukuthi after we spoke le nkulumo ejwayelekile, we are seeing ama results after we have spoke. Sibona imiphumela, kodwa siyibuza ukuthi le mphumela iqhamuka, kanti hayi, inkulumo nje ejwayelekile. That means leyo nkulumo iyekhiqiza isithelo, iyekhiqiza isithelo. Nikhona bazalwane? Inkulumo ejwayelekile yake yakhiqizeka kwindodana yalo wesifazane owayeprofethiwe ukuthi by this time next year you will have a child. And then ithi iBhayibheli wakhala umfana wayesezelwe, wathi, "Mama, mama, ngafa ikhanda, mama, mama, ngafa ikhanda." Kwasho ukuthi ukhuluma nje amandla asolimini, lokho akukhulumayo kwaphuma isithelo salento ayeyikhuluma. The Bible says wafa. He ate the fruit yokukhuluma kwakhe. He died, umntwana wafa. Nikhona bazalwane? Because we must be very much careful of what we speak with our tongue, ngoba olimini lwethu kukhona amandla. Uthi makhelwane, olimini lwakho kugcwele amandla. Yeah, olimini lwakho kugcwele amandla, so kumele uqaphelisise ukuthi yini oyikhulumayo, because bafowethu, some of the things esiyikhulumayo sike sithi siyadlala, kanti inature, imvela idlala, isuke ilalele yonke into esiyikhulumayo. Sometimes sithi siyayikhuluma nje jokingly, kanti imvela isuke ilalele yonke into esiyikhulumayo. Nikhona, bazalwane? So we must change indlela esikhuluma ngayo as kingdom citizens. Nikhona, bazalwane? Yeah. So we must move kwiside la kuphuma khona ukufa, and then we join the side where we speak life, where we speak ukuphila, sikubona ukuphila. Nikhona, bazalwane? Masikhuluma ukuceba, sikubona ukuceba. Masikhuluma impumelelo, siyibone impumelelo. Masikhuluma ukuphiliswa emzimbeni, sikubona ukuphiliswa, because we are at the side la khona sikhuluma ukuphila, and then we eat the fruit of our tongue, okuwukuphila. Then we eat the fruit of our tongue, okuwukuphila. Nikhona, bazalwane? Yeah. Kuthiwa wini kwenze njani? Hayi, amahlale khona amathambo ami, isifo sami, konke okwami. You personalize it. Usunezifo zakho, uyamkela ukuthi wena unezifo zakho, usunezifo zakho. So you are adding izinto, some of the things ekade ungenazo, but you are adding them. Noma kade ungenazo, you are adding them, ngoba noma ukukhuluma njengoku-order, uya-order, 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 u-order ukugula kade ungenakho, uyaku-order, uyaku-order. Haleluya! So kumele siqaphele ukuthi bafowethu, I remember sike saba ne conversation nomfundisi wami. Ngithi mina, "Mfundisi, uNkulunkulu uzosinika." Athi umfundisi, "Ithini ireality? Mina ngifuna ukwazi ireality." Ngithi mina, "But God will give us." Athi my pastor, "Ithini ireality?" Yabo, because me, hallelujah, because uba sesigabeni la khona you create with your tongue. IBhayibheli lithi, "God said and it was so. God said and it was so. God said and it was so." uNkulunkulu wathi, kwaba njalo. uNkulunkulu wathi, kwaba njalo. Bese ethi, asenze umuntu ngomfanekiso wethu, asifuze, abuse emhlabeni. Baba, asifuze, enze njani? Asifuze. In other words, uma ngikwazi ukuthi let there be light, ngoba usengifuzile, naye unawo amandla okuthi makube khona ukukhanya, ukukhanya kube khona, ngoba ufuze mina, ufuze mina. So esimeni sakhe la kunobumnyama khona, ngenxa yokuthi you are an image of God, you have the power, you have the authority uthi, "Let there be light in my situation. Let there be light in my dark situation. Let there be light," and have faith in what you are saying, and you shall eat the fruit of your tongue. You shall eat the fruit of your tongue. Ngikhona, bazalwane? Yeah, so we must be very much careful of what we say in our mouth. Bafowethu, ulimi liqedile isizwe. Ulimi libaqedile abantu. And ulimi libaphilisile futhi abantu. Yeah. Angifuni sigxila kule yokuphela kwabantu kuphela ngolimi, but ulimi libaphilisile futhi abantu. Nikhona, bazalwane? Ya, ulimi libaphilisile futhi abantu. Kukhona abantu aba experience ilento ethi, "Rise up and walk. Rise up and walk. Thabatha uhlaka lakho uhamba." uJesu wakwayisho njengelinye ilanga kowesilisa owayelele ehlakeni, wathi, "Rise up and walk." Amandla olimo aphuma ngena emathanjeni yalobelele phansi. Wathi, ngamanye amagama, ulimi libaphilisile abantu. Ulimi libaphilisile abantu. So you must make a decision of what you are saying with your tongue. Touch your neighbor and say, "Neighbor, asidlali ngolimi." Yeah, asidlali ngolimi. Nikhona, bazalwane? Asidlali ngolimi, lu dangerous. Asidlali, asidlali. Yazi umama lapha endlini, yazi ngibe mtshethi cha, khansela into oyisho, khansela manje. Yeah. Mawusushilo, ikhansele manje. Cela igazi likaJesu erase lawo mazwi lawo, ngoba azidlali ngolimi. Nikhona, bazalwane? Yeah. Ulimi, it's a dangerous tool. Yabo, uDavide la ku 45 verse number 1 uthi ulimi luyipeni lokubhala. Yeah. Amanye amagama, when I want to write my life, I use a pen, which is a tongue. Yeah. Mangifuna nje ukubhala impilo yami, ngisebenzisa ipeni, okuwulimi. Ikhona, bazalwane? Yeah. So you if futhi mawufuna ungayibhala impilo yakho, you use a pen to abort everything you've been praying for. You use your tongue. Hallelujah. You abort everything. Njengoba sithandaza nje, so siphumela ngaphandle, you are the same one ozo aborta yonke into osuyithandazelile. Ngani? Ngolimi, ngolimi. Ngiyacela sishaye izandla kakhulu, samukele my apostle in the wonderful name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Greetings, my apostle. Greetings, Mfundisi uDilas, in the name of Jesus. So King David is saying, "My tongue is the pen." Ngiyalithanda uthi uyalichwephelisha, incwepheshe ulimi lwami. Ngamanye amagama, I have the power to design my life with my tongue. Yeah, mangifuna ukufaka i-design ethile, nginawo lawo mandla okudesign impilo yami ngolimi lwami. Nikhona, bazalwane? Yeah. So inkosi iyasiqwashisa, iyasiqwashisa. Cabanga kusho the wealthiest king on earth ukuthi ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Ngamanye amagama, i-understand into kodwa ukuthi ulimi lunamandla, ulimi lunamandla. Haleluya. Ngathi ngiyamuzwa esho ukuthi nami ngolwami ulimi ngake ngakucela ukuhlakanipha enkosini, ngakuthola. Ngamanye amagama, ngolwami ulimi ngake ngayidecorate impilo yami by asking the wisdom of God, and then God give the wisdom ngenxa yokuthi I have asked with my tongue. Ikhona, bazalwane? Yeah. Yazi, sometimes zikhona izimo obona ukuthi ziyangicindezela. It's trying to change what I have confessed. It's trying, isitha siyangitesta, siyangi-attacka, but let me tell you, uma ufuna ukudla isithelo sokuphila, do not change what you have confessed with your mouth. If you want to continue to eat the fruit, noma ufuna ukuqhubeka udla isithelo sokuphila, do not change ngenxa ye-situation ongene kuyona. Ngamanye amagama, asishintshiswa isimo ngenxa yokuthi kukhona esifuna ukuachieve, but siyama ezwini, siyama ekukhulumeni, ngoba yonke into ikhulumile, it will be tested ukuthi uyama yini kuyona. You have said it, you have declared it, you will be tested about it, and then uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi uyama yini, ubusho noma usho neningi yini. And most cases you are not tested phambi kwabantu, utest usuwedwa, utest usuwedwa ukuthi lento kade uyideclare, lento kade uyiqamba, lento kade uyisho, lento kade uyibhala ngolimi lwakho, uyayimela yini, uyozoyimela yini? You will be tested with it. But let me tell you, do not move, do not be shaken. Stand still. Continue to prophesy. Continue to speak positive. Do not speak negative about your life. Do not speak negative about your life. The king is teaching us ukuthi we don't speak negative. Ukuze sibone ukuphila, speak positive about your life. Hallelujah. No, uma ukhuluma ukuizinto ezinegative, you will experience death. But you will be alive, but you will experience death. Because you have spoken negative things. But if you want to see ukuphila, speak positive things about your life. Speak positive things about your life. Uma kubiza ukuthi ume phambi kwesibuko, ima phambi kwesibuko, speak positive about yourself. About yourself. Nikhona, bazalwane? I have taken a huge decision in my life. Hey, angaze ngicabanga ukuthi ngiyoke ngisithathe lesinqumo. But ngime phambi kwesibuko. Ngathi, "Lord, I want to decorate my life. Angifuni ngificwe isikhathi sokuthatha ukuphila kwami ngikubeke ezandleni zakhe ngingenakho lokhu, ngingenakho lokhu, ngingenakho lokhu. But I am taking a decision of doing this. I know it's a big step, but I am taking a decision because I want to decorate my life." By speaking so, angigcinanga ngokukhuluma kanjalo, and I acted on my confession, on my word. Nikhona, bazalwane? Because enye yezinto ebaluleke kakhulu leyo, ukuthi after you have spoken, after you have said it, act, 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 act. Lento kade uyisho, sukuma ke manje, hamba uyoyenza. Nikhona, bazalwane? Ya, ngoba ngeke izikwazi ukukwenzela, but sukuma, hamba uyoyenza. Ngqongqoza lapho ungqongqoza khona, uthi ungqongqoza ubukhuluma, uthi ungqongqoza ubukhuluma, uthi ungqongqoza ubukhuluma, and then izulu lilalele. Izulu libuka umuntu odecorate impilo yakhe, angagcini ngokudecorate impilo yakhe, abuka ukuthi he is moving forward, he is taking steps, nese nezulu liyasukuma, lithatha igxathi lalo ngenxa yokubona umuntu onyakazayo. Izulu liyamthanda umuntu onyakazayo, onyakazayo. Ngiyacela inkosi sithi angivale. Ngiyacela ukudedela my apostle in the name of Jesus. Amen, haleluya. Ngiyacela siphakameni, sibeke inyawo. Haleluya. So the power of death and life asemandleni olimi, nalabo abalithandayo ulimi, they shall eat the fruit of their tongue. God is reminding us tonight ukuthi sesihamba endleleni, sakhohlwa amandla asolimini lwethu. We took things for granted, we took things lightly, bese sijwayele nje ukuyikhulumela singaqapheli. Kodwa inkosi namhlanje ebusuku izosiqaphelisa ukuthi asikhumbule amandla asolimini lwethu. Father, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, we thank you, Father, for your word.